Hawu, kulungile ke ngwane ngoba ngikushayela ke ngiqhubeke nomsebenzi wosuku. Hayi. Hawu, Nkosazana. Hawu, Ngithe nje bhuti angilideke nje esithebeni ikhekhe lami ul-enjoy nje. lidonsisa amathe olubuka. Awulidikide nje. Hawu, Akekho ngiyabonga. phela mina wakwadla ikhekhe lami wangajabula wangalincoma. Hawu, Ake ngizwe ke wena ukuthi uzothini ngalo. uyazi ukuthi leli liyangihalisa. Liyangihalisa ngiyalibona nje ukuthi limnandi. Hawu, limnandi. Ngisho Ngilibona ukuthi nje ngilibuka bhuti nje. ikhekhe lami limnandi ungakalidli nokulidla. Kodwa waze kanjani ukuthi kwakhekhe nje kade ngaligcina. Awuthi ke ngilizwe. Linjani nje bhuti? Ulithatha phi ikhekhe limnandi kangaka? Senzele mina elamisho. Limnandi engathi lithengiwe Ulikhiphe khona la? khona la endlini. Hawu. Ngisho abalithengayo angiboni bayabuza ubumnandi obungaka. Mina ngifuna leli mina. Ngiyabonga bhuti. Ngeke phela uswele ikhekhe ngikhona la endlini. Ubokhuluma bhuti ubosho. Hawu, uyisibusiso kodwa. Hawu ngiyabonga. Lalela-ke, unganiki umuntu belikhekhe. Kube lakho kuphela ikhekhe. Kube lami kuphela. Hayi-ke sengizokwenza sure ukuthi aliphela isonto ungalitholanga ikhekhe Impela lami. wenze njalo. Ungaze ngajabula-ke futhi ukuthi uyali-enjoy ikhekhe lami. Nokuphela wakhona umnandi. Kabi. Lalela, khona elinye usalibekile. Awu phela futhi wena nje ngizozwa ngayo uma udinga ikhekhe ngeke Ngicela ulondoloze. Phela futhi musuku sheshe uliqede kangaka. Hawu, angizenzi nami ubumnandi. Uyasazi isithanqa sekhekhe. Hawu. Ngithi cha. Lo number 1 leli khekhe. Hawu ngiyabonga. Ngike ngawadla amakhekhe ngaphandle kodwa leli bengazi ukuthi kanti ngihleli nekhekhe limnandi kangaka la endlini. Hawu ngiyabonga futhi. Ngicela Kumnandi-ke ulondoloze. nokuthi nje umuntu umnike ikhekhe alincome abonge. Ngiyalidla. Hawu ngiyabonga. Uyabona ukuthi ngiyalidla. Hawu ngiyabonga futhi ukuthi ulidla ikhekhe lami. Ngabe ngiyanamathisela ikhekhe mina. Ngiyalithanda futhi. Hawu ngiyabonga. Hhayi-ke sengizokwenza sure ukuthi nje akupheli iy'nsuku ey'ngakanani. Kwavele angiboni ngisazokwazi nokuqhubeka nalo msebenzi. Leli khekhe liyakhathazana sokuthi angiyolala. Usuzujuluka nempandla bhuti. Uwe njalo lo uzonginika ikhekhe. Ngikuphinde bhuti noma ngibuye ngikuphinde ngesinye isikhathi. Awunginika nje noma 30 minutes bese uyaliletha. Ngizokuphinda-ke bhuti emva kwa-30 minutes. Ngiyabonga. Limnandi ikhekhe lakho. Bhuti. Yengane. Hey. Kulungile. Hayi niyahlupha nina umuntu uyoze ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala ukusubscribe, please subscribe.